Uma sikhuluma ngethongo, bobabili labantu sikhuluma ngabantu abathema behamba emhlabeni. Indlela abahambe ngayo ngenkathi benyathela nangokwezenzo zabo bangahamba ngokufana. Ukhona umuntu othola ukuthi uma esaphila emhlabeni uhamba ngokuqonda nangobuqotho, bese kube khona umuntu othola ukuthi emehlweni abantu uzohamba ngobuqotho emehlweni abantu, kodwa uthola ukuthi ngokwezenzo zakhe azenzayo akekho qotho. Ihabushele lezi amathanga lentombi, habushele lezi amathanga lentombi we. Nina bodlungwane kaNdaba, udlungwane lombelebele kwaze kwasamanxele umesibekelana. Nina bakaNodumo ehlezi kaMenzi, ngimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la khamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuthi usanda kusijoyina kule channel ibizo lami umlekeleli umfokambanje, umshana wakofuze fulele omashiya mahla ngathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo, igaba elimabanga kaThumbula Tshatatsha, uTshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjwa. Kanti ke mina insizwa zingibiza ngoNduna kaNdaba, untombizi yamncumela insizwa ziyamkhombisa isincane sakho ehlathini ekuseni ngovisa sivuthulula ngoba sigcwele amabethe. Ngikhole elikholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugqamgqama umsathe enkakane lakha lathi ngahamba lithese lo sitha lathi ngahamba. Angiphinde nginibingelele nginamukele la ku-channel yethu Impunga Yesintu TV endaweni zonke la nihleli khona ninethezekile nibuka imifanekiso eqoshiwe kuhlelo lethu la sithi khona sikreza kogwansini. Bafowethu, namuhla ngiyimpunga yesintu ngizothi nje ngizosikela ijikayo ngiyimpunga yesintu ngesizathu sokuthi khona abantu sebengishayele kaningi. Ngiyabona ukuthi lento bayidinga ngempela. Bathi impunga yesintu niyafika la nesibani samathongo nikhulume ngedlozi nikhulume ngethongo. Kanti kunomehluko yini impunga yesintu, idlozi nethongo? Ngabe sengithi ke mina ke yebo kunomehluko. Base bethi impunga yesintu siyacela ukuthi usinikeze incazelo ukuthi liyini idlozi liyini ithongo. Ngaphambi kokuba ngiqaleke bafowethu ngizokuveza lokho ngikwenze kube nogwaja omhlophe ogijima ehlungwini ukuthi idlozi nethongo izinto ezimbili ezahlukene akufani. Kodwa labantu laba bobabili bafane kutheni umuntu ongasekho othi mesedlulile emhlabeni waya ngale sangazike noma ke kwelamathongo uyangena omunye akangeni. Kodwa ke nje mangiyifenqa idlozi bafowethu nethongo izinto ezimbili ezahlukene. Uma sikhuluma ngethongo, bobabili labantu sikhuluma ngabantu abathema behamba emhlabeni. Indlela abahambe ngayo ngenkathi benyathela nangokwezenzo zabo bangahamba ngokufana. Ukhona umuntu othola ukuthi uma esaphila emhlabeni uhamba ngokuqonda nangobuqotho, bese kube khona umuntu othola ukuthi emehlweni abantu uzohamba ngobuqotho emehlweni abantu, kodwa uthola ukuthi ngokwezenzo zakhe azenzayo akekho qotho. Uthola ukuthi ezinye zezinto yena uzenza azifihle. Omunye umuntu besakwazi ukuthi indlela ahamba ngayo nezenzo zakhe zibonakala ukuthi azizona izenzo ezinhle phakathi kwabantu nasemhlabeni. Lo muntu ke mina ngimncome kakhulu ngithi unenhlanhla umuntu othi uma esahamba emhlabeni ahambe ngokungaqondi bese abonakala ukuthi ukuhamba kwakhe utshekile, ngoba kuthi mase kufika isikhathi sokuthi ahambe emhlabeni lo muntu uyakwazi ukuthi enzelwe inhlambuluko ngenhloso yokucelelwa ushwele emathongweni asekhaya ukuze ezokwazi ukuthi uma efika kwelamathongo bese amemukela. Kodwa umuntu othola ukuthi izinto kade ezenze ezifihla, lo muntu akakwazi ukuthi enzelwe inhlambuluko ukuze afike kwelamathongo esehlambulukile. Lo muntu ufana nomuntu onenxebe likekhwapheni. Umuntu onenxebe likekhwapheni anikwazi ukuthi nimsize ngoba laziwa uyena ukuthi likekhwapheni. Asibuye ke size emntwini ohamba ngokuqonda. Ngenkathi umuntu ehamba ngokuqonda, abantu basuke bembona uhamba ngokuqonda nethongo limbona ukuthi lihamba ngokuqonda lo muntu lona. Ngenkathi esedlulile emhlabeni lo muntu ukathi uma efika ngale mndenini yakubo kwelamathongo, amathongo ayamemukela ngezandla ezimhlophe amngenise la esuke ehleli khona nawo la kuthiwa khona kukwelamathongo lana bathi abantu khona kusezulwini.
bese kuzothi lo muntu ohlulekile ukuhamba ngokuqonda wanezinto azenzayo ezaziwa uyena ezamahlazo ukathi uma efika ngale kwelamathongo bese imindeni iyamisa ithi wena ngeke ukwazi ukuzohlanganyela nathi ngoba ubuwenza izinto ezamacala nezinto ezokungcola. Lo muntu ke lona ithongo elithe limamukela libe selimnikeza amandla okuthi uzothi uma exhumana nabantu abasenyameni abaphilayo emhlabeni uzofika kubona belele besebuthongweni afike besebuthongweni akhuluma izinto ezithile ezimhlahlandlela. Lo muntu ke kube sekuthiwa yithongo ngoba ufika abantu abasenyameni besebuthongweni akhulume lawo mandla lawo wanikezwa yithongo. Kodwa lo muntu lona othola ukuthi yena kade enamacala ithongo labe selimxosha lo muntu loyo ube esebaphandle akabi kwelamathongo nalawo mandla ukuthi afike kuwena umuntu ophilayo ngephupho akanikwa kwelamathongo ngoba usuke onile usuke engakakwazi ukuthi ahlanganyele namathongo asemndenini wakhe. Ngenkathi ke manje lo muntu esebuye sezebantwini abaphilayo ukafike ngendluzula nangokubadlozomela ngenhloso yokuthi yena uzama ukukhuluma ukuthi lento ingiqinile. Ngizokwenza umfanekiso uthola ukuthi phakathi komuzi kukhona ingane yentombazane exegelwa isimilo. Uma ixegelwa isimilo uthola ukuthi akuyona inhloso yayo kodwa yembethwe uanti othile uthola ukuthi naye sasikade sixega. Uma sasikade sixega mase fika kwelamathongo amathongo afika amchitha ngenkathi emchitha ngamnika amandla ukuthi uyofika ngephupho yena ngoba akalona ithongo kodwa uyidlozi. Yena into ayenzayo ke manje abe sedlozomela ingane encane ayenzise lento eyayikade yenziwa uyena. Ulapho kumehluko kombukelo wempunga yesintu TV. Uma kuwukuthi uyafisa ukuthi wazi kabanzi zitholele incwadi zempunga yesintu esihloko sithi sithini isintu nencwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile. Ngimpunga yesintu ngithanda ukuthi ngigeqa amagula ngoba ngemuke. Ngiyacela ukuthi uqhubeke ukusubscribe la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga. Lo muntu othembele kuye wena, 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 ngoba mina nginsizwa, ngithanda kodwa, ngoba mina ngithanda kodwa, mama ngibona kwesontulo.